abafundisi abagcotshile la. Siyabacela bonke bezile la. Ani babonile next week ni Sunday. Sekuyisikhathi sabo ukuthi abasuke lapha bazohlala la. Hallelujah. But if you forget to say that, amen. Fuji wongi Dokotela, Dibulise Archbishop, Dibulise Bishop, Dibulise abafundisi, Dibulise ogogo, Dibulise otata inhloko zebantu, Dibulise omkhulu, Dibulise omama, Dibulise abantu abatsha, Dibulise Sunday School, Dibulise ibandla lonke liphela ngegama lenkosi uJesu. Awu amen. Ngithathele lithuba ndibonge ixesha elifutshane endilibolekwe ngubaba. I don't take it for granted bazalwane. Angisho ukuthi bengifanele okanye bengideserve baba. Akukho lula kulamalanga ukuthemba umuntu. Ke ndithethe nje nyani. It is not easy to trust a human being nowadays. Uyamthemba umuntu so umthembile umuntu akujikela. Umangala ukuthi lo muntu bendimthembe kangaka sengimthembe ngamenza konke azomjikela ngalendlela. So ngizama ukuthi uthenjwe uzunike le ndawo akusindwe lula. And akusindwe ukuthi mase ufike lapho uyithathe ngegranted nangokuzazi nangokuphakama nangokukhukhumala. Aw amen. Aw amen. Ngiyasho ke ngithi baba siyabonga ukuthi usithembe singabantwana bakho. Sithembe futhi endleleni ukuthi asikuphoxa.
asikuliphoxa ivangeli bazalwane. Kungumthandazo wami on daily basis ukuthi ngingaliphoxa ivangeli. Amen. Ngibonga ukuthi baba ake ndiyikhulume lento just in passing. Ngifike ehamba vangeli ngo2016 ngingumfundisi uMpengisi. Ngafika ngahlala emuva. Ngathobeka. Ngithe mangithi ngikuzwa ngathi ngingubaba uMntambo. Ngathi futhi ngizimisele mfundisi uXulu ukuthi ngifuna ke ngihlale ngisifihle. Kodwa last week sengiqede u9 years old. Abanye bathi nje ngingumafika izolo akunandaba noba ngathi ngumafika izolo. Kodwa kuhle nje ukuthi ufike uhlale uthobeke. Next year ngo2026 I'm celebrating 10 years in this ministry. Ngizihlalele nje muva ngimamela izwi. Ngizondla ngezwi baba. Ingakho namhlanje uNkulunkulu ubuyisa la mfundisi uMpengisi ofike wazifihla. Kodwa kulindele isikhathi esiright esibuya kumzali. Ongafikanga nje wafike ebandleni wadala isidushu. Wathi mina ngiyangazi ukuthi ngibani uma ngithanda ngabathatha bonke laba bantu. Uphila nabantu abanjalo baba kulesi sikhathi. Ingakho ngithi akukho lula ukuthemba umuntu. Every time when I pray I always ask God, uNkulunkulu nginike umoya ukuthobeka. Nike umoya wokwehla. Umoya onqabileyo ebantwini. Umoya onqabileyo kubazalwana. Umoya onqabile nakubantwana obazele ngenyama wabazala nangomoya. Moya wokuthobeka. It is my daily prayer that God nginike umoya wokwehla. Nike umoya wokwehla. Ngithi naku community lapho engihlala khona ngithi angifuni ukusatshwa. Yebo. Ningisabe kuze kuthi noma ugulelwa umntana ngaze ashone usaba nobaba walapha siyamazi kunemoto kodwa hey ngizomqala kuphi. Ngoba bakhona abazalwana abanjalo. Awuyena iBhayibheli uyaliphatha impela kodwa hey ngizomqala kuphi ngamana umntwana amagulafe ngoba lo baba walapha ngiyamazi. uNkulunkulu asisize bazalwane. IBhayibheli lithi we are the salt. Siyitswayi yehlabathi. Amen. Sibizelwe ukuthi lapho esinyathela khona ungakhulumi wena, ungazisho wena, kodwa ke kusho imisebenzi yakho. Njalo le. Abakusho imisebenzi yakho ngendlela onyathela ngayo ibe yiyo ekufakazayo ukuthi noma engasho kodwa impela kuyabonakala la. Angazi wayikhuluma kanje. Siphila esikhathini whereby umzalwana umsaba noma so broke nge200 rand. Uthi ngamane ngiyoboleka kumakhelwane. Ngoba yena umzalwana ngiyamsaba. Sabeka abazalwana. Asingalithuki ivangeli bazalwana. Sibizelwe lokho kuba sibe sisibane. IBhayibheli lithi isibane sibekwa phezu kwetafula asibekwa ngaphansi ukuze sikhanyise sikhanye. Amen. Amen. Into efike yangisiza ke uma ngifike ehamba vangeli kulo 10 years zonke baba. Ngisizwe ivangeli elishunyayelwa
nguDr. Mavuna. Let me tell you the truth. Ngafika ngingumuntu ovakashile futhi ngidlula. Ngafika ngingumuntu ovakashile futhi ngidlula. Ngathi angiyezwa ngale ndoda ake ngivakashele. Kodwa ngathi ngifika la. Ngathi lapha ngiyahlala la. Lapho angisayindawo. Lapha ngizohlala la. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ezinye zezinto zale 27 years ebesifakaza baba zenzeke ngikhona la ngizibonele angithethi into kangizwa. 2019 sasisonke nabo baba nomama sijika la siconfess ukuphila sithi ubaba wethu uyabuya futhi uzobuya hamba ngenyawo. Angeke abuye hamba nge-wheelchair, angeke abuye hamba ngama-crutches, angeke uzobuye sasijika la sisehla sisenyuka siconfess ukuphila nangu namhlanje uphilile. Akagugi akona ndawo eyodwa ebonisayo uba wake wangena ku-accident saconfess ukuphila sathi ungenile ku-accident akangenanga kodwa ukubuya uyabuya futhi uzobuya ephilile futhi uzobuya hamba kahle. I'm glad ukuthi ngiye ngaba ngomunye umuntu abadlale indima yokuconfess ukuphila. Namhlanje sisamile sisekhona asindawo la. Ngoba lapha siziswa ivangeli likaJesu ophilayo elingadayilutwanga. It's true. Siziswa ivangeli baba elingadayilutwanga eliphilile uJesu yena yedwa. Sekubuye ukuthi uyamthatha kumbe ufuna ukumthatha. Kodwa ivangeli eliphila lapha liyaphila. Ozophuma la uzophuma ngokubhoreka because yena usafuna ukuphatha amanzi neoil. Hayi kabi. Usendaweni wrong. Athi baba wethu amanzi enzele nje ukuthi aphuzwe ugeze ngawo kuphela. So ngazi uyothenga amanzi ngoba neface kaMbishop aneface kaMfundisi ngoba yiwo ophilisayo. I-oil idayilele nje ukuthi ufake emotweni or fish oil sipheka ngayo ukudla sibese siyadla siyaphila. Aw amen. Kuyafuneka ke ivangeli esilifundisiwe silibambe. Ayikho into ebuhlungu njengoba abantu sobafundisile ivangeli bakhula kodwa uyabona sobona into. Uyabona into baba ngazange wayibona. Azange ngiyifundise le into. Kodwa ngibona amadoda nami sengiwabona ku YouTube aseNigeria. Sesibona mpengesi sibabona bese Nigeria bathi bayothatha inhlanhla. eNigeria pho bangeke. Hayi not mina. Indoda yaseMantanjeni ngumntambo uqobo ngeke. Ngiyakholwa nguJesu. Hayi ngeke. Lo Jesu endamfumanayo ulo Jesu engimaziyo. Ophilisa yena yedwa. Othencwadini yakhe in the book of Luke wathi hambani endleleni ningaphathi lutho. Ningaphathi ngisho nesikhwama. Ningaphathi ngisho nokudla. Niyofika endleleni nihlangane nabagulayo, niyokhuluma izwi, nibabeke izandla baphile. Ngezwi. Hayi ngamanzi, hayi ngeoil, hayi ngakho konke. Siyokhuluma izwi. Haleluya. uNkulunkulu mayedala izulu nomhlaba, lithi iBhayibheli wakhuluma izwi, wathi akube khona izulu labakhona, akube khona umhlaba, konke wayekwenza wayekudala ngezwi. Ingakho ekugcineni asesithi ake senze umuntu ngokomfanekiso wethu ukuze asifuze.
wayesishoni, wayesisho ukuthi umuntu naye uyakhuluma ngezwi izinto zenzeke. Uma kunento evalile endleleni siyakhuluma ngezwi, sithi lalela Sathana, ngegama lika Jesu lapha kuyavuleka, ngegama lika Jesu lapha ngiyadlula, ngegama lika Jesu lapha ngiyaphumelela. We just speak the word. Khulumizwi thina, khulumizwi. Ayikho futhi enye into esiyibambayo, ayikho enye into esikholelwa kuyo, sikholelwa ezwini. Aw amen. Aw amen. Hallelujah. Bonke abakholwa nguJesu. Mark chapter 5. We read the book of Mark chapter 5. Sifunde verse 21. Siyoma ku 24. Lamanye amaverse siye ku verse 35. Siyoma ku verse 42. Sifunda incwadi kaMark chapter 5. Sifundu verse 21 siyoma ku verse 24 sibe sesifunda verse 35 siyoma ku verse 42. Nkulunkulu Musa anibusise. Indodakazi kaJayiru ivuswa ekufeni. Khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya komkhumbi. Wabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle. Wase kufika omunye wabaphathi besinagoge, nguJayiru igama lakhe, owathi kuba ambone waziphotha phansi ngasezinyaweni zakhe, wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyelela, ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Owesifazane wayenomopho iminyaka 12 ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi, ekhithile konke ayenakho, engasizakalanga ngalutho, kodwa wayilokhu kuqhubeka. Esezwile ngoJesu, weza esixukwini ngasemuva, wathinta ingubo yakhe, ngokuba wathi, uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngiza kusindiswa. Wanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe, wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Wanela ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Waphendukela esixukwini wathi, ngubani othinte izingubo zami na? Amen. Bengithe ngicela ku21 siyoma ku24. Okay. Sibese sijampa le ndaba yomopho. Amen. Ngoba siyayazi sijwayele. Amen. Ngifuna nje sijampa.
siye ku-35 siyoma ku-verse 42. Ngicela ungiphindele u-21 to 24, then 35 to 42. Khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi, wabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwakhe. Wase kufika omunye wabaphathi besinagoge, uJayiri igama lakhe, owathi kuba ambone waziphetha phansi ngasezinyaweni zakhe, wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyelele, ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Verse 34, 35. Esakhuluma kwafika abomphathi wesinagoge, bathi, indodakazi yakho isifile, usamkhathazelani umfundisi na? Yes. Wathi kuba uJesu ezwile izwi elishiwoyo, wathi kumphathi wesinagoge, ungesabi, kholwa kuphela. Akavumelanga muntu amlandele, kuphela oPetro noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe. Bafika ke endlini yomphathi wesinagoge, wabona isiyaluyalu nabakhalayo nabalila kakhulu. Wangena wathi kubo, niyaluzelani? Nikhalelani na? Umntwana akafile, kodwa ulele. Bamhle usuku. Kepha yena wabakhipha bonke. Wathatha uyise womntwana nonina kanye nababe naye, wangena lapho kulele khona umntwana. Sithandazele umfundisi uXulu. Sibonge kakhulu uNkulunkulu wethu onamandla onke, nanti izwi lakho seluwile, liyaphila linguwe uNkulunkulu onamandla onke, liphelele. Baba wethu ongcwele, limnandi ledlula uju izwi lakho. Baba wethu ongcwele, emini nje uNkulunkulu ongcwele lihlezi ibandla lakho, lithe wathalala lizokotha wena njengenkosi. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu imili incebo yakho uNkulunkulu wethu ongcwele, khuluma ngayo Baba onamandla onke, yona ingumbhobho nje. Baba wethu onamandla onke, khuluma Baba wethu ongcwele, ukujula kwenhliziyo yakho, khuluma sikuzwe ukuduma kwayo inhliziyo yakho uNkulunkulu ongcwele ngebandla, egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga, sithulisa yonke imoya engcolileyo engaphazamisa Baba wethu ongcwele ukukhulunywa kwezwi lakho kule ndawo. Khuluma Baba wethu onamandla, ukuzambule ngendlela othanda ngayo ngaphandle kokuphazanyiswa. uNkulunkulu wethu ongcwele, thatha indawo yakho ngoJesu ogcotshiwe. Amen. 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 Ngicela ningiboleke 15 to 20 minutes kuya ngokwami. Uma kuya ngomoya ongcwele uzozenzela. But I wish ingabe mude ayijwayelekanga le ndawo. Amen. Ngicela ningiboleke nje imizuzwana ngichaze lesi sifundo sanamhlanje. Uma bengiyokunika isihloko bengiyothi akukapheli ngawe uJehova engekasho. Amen. Akukapheli ngawe uJehova engekasho. Hallelujah. Uyichaza kancane nevesi lapho sifunda khona. Encwadini kaMark chapter 5 kufika indoda elithi iBhayibheli uma sifunda kuvesi yokuqala yayingumphathi. Bekuyindoda enkulu, bekuyindoda eyaziwayo, bekuyindoda ene-position endaweni yasesinagoge. Lithi iBhayibheli seyizwile ukuthi uJesu uyadlula. Lithi iBhayibheli le ndoda yaya uma ifika yazimisa ezinyaweni zikaJesu. Amen. Uma sifika lapho sineke manje
besahamba nesixuku kulapho kuzokwenzeka khona le ndaba yomama womopho. Le ndaba yomama yomopho nje yenzeka lapha endleleni. Usefikile uJariyo wafike waziwisa ezinyaweni zikaJesu. Ngalesi sikhathi kuhamba nesixuku uJariyo ukhona, indaba yakhe uyibekile kuJesu. Ngalesi sikhathi lo mama ebamba umphetho wengubo uJariyo ukhona, eyakhe indaba uyibekile kuJesu. Amen. Kusenzeka yonke le miracle yalo mama uJariyo ulindile uthi nami nginendaba engiyibekile baba ngize kuwe ngoba ngisho umntwana megule ekhaya. Lapho sike ngiqede khona ke le verse sesifika ku verse 45 ku verse 35 kulapho kunendaba yami khona. Ku verse 45 lithi iBhayibheli esinagogo bathumela abantu engingaziyo ke mfundisi uDlamini babe bangaphi labantu. But the Bible says it very clear, akusimuntu oyedwa. Ngabantu, if either babe-2 or babe-3 or babe-4 or babe-5 angazi. But the fact was, kwathunyelwa abantu, kwathumelani kuJariyo, nimlandele, nimtshele imeseji, ungabi samhluphi umfundisi, ngoba umntwana sekeshonile. uJariyo umoya uJesu uhambe yedwa eyobeka indaba yakhe. Kodwa the time abantu sebefika kuthunyelwa abantu kuthi hambani niyomtshela ukuthi indaba yakhe ayisekho, seyiphelile. Indaba nje seyisele manje, sesingaqala ukulungisa nama-undertaker, sesingaqala ukuthenga ama-beetroot, sesingaqala ukuthenga amazambane, sesingaqala ukwenza iprogram. Wena nawe gijimani niyomtshela ukuthi indaba ayisekho, akasale eseyeka, akasale ekhupha amanzi ngoba into beke iyele ayenzekanga, nalo mfundisi ebemthembile wehlulekile. Akukapheli ngawe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli zathuka izigijimi zabaleka. Ngaleso sikhathi umfundisi bekuhanjwa ngamahashi, angazi noma bahamba ngehashi, angazi noma bathatha ibhayisekili, angazi noma bahamba ngani. But the Bible says kwathunyelwa abantu, kwathi hambani niyomtshela akakhuphe amanzi ngoba indaba yakhe ayisekho. Angazi noba niyayizwa ngale ndaba. Siphila esikhathini webhayi kube khona abantu abakutshela izinto bathi usala sowuchitha amanzi, indaba yakho ayisekho, indaba yakho iphelile, uyokuhlala wena ungumakhala. Yamkele nje indaba yakho, udale ubuhlala ukhala. Yamkele indaba yakho, uhlale nongahlala ehlukumezeka. Yamkele indaba yakho, uyokuhlala umuntu ezinyembezi. Akakasho uJehova, akakasho uJehova. Siyabonga ukuthi abantu bashilo, siyabonga ukuthi izimo zikhulumile, siyabonga ukuthi nawe ubona njalo. Kodwa one thing that I want to tell you, uJehova yena akakasho. uJehova yena akakasho. The reason why you are discouraged, it is because utshele ngabantu bathi abantu kuphelile nawe. The reason why ungasenathemba, abantu bakuhlele kakhulu bathi kuphelile nawe. Namhlanje ngizothi uJehova yena akakasho. uJehova akakasho. uJehova akalandaba ukuthi bangaka abazile. The reason why laba bantu babethumela abantu abaningi, babecabanga uJariyo noJesu bayokujika nomqondo okhona, kase befuthi ngoba kuthunyelwa abantu abaningi empeleni le ndaba ayisekho, asale sesilahle ithemba.
hambani niyomtshela. Wathunyelwa abantu abakhulu, akuzange kuthunyelwa abafana abancane, wathunyelwa abantu abakhulu. Wathi hambani niyomtshela indaba yakhe ayisekho, ngoba lo mntwana bethuye ngayo sekashonile. Inkinga yakho usuke walalela abantu ukuthi bathini. Inkinga yakho usuke walalela izinto ukuthi zithini. Usuke walalela ingqondo yakho ukuthi uthini. Usuke walalela inhliziyo yakho ukuthi uthini. Lalela uJehova ukuthi uthini. Akukapheli ngawe, engekasho uJehova. Nande into ayilungiseki, awukafika ezinyaweni zakhe. Uyibeke indaba yakho, uyibeke ezinyaweni zakhe. Uthi Baba, yimi lo sengifikile, ngiza nodaba lwami, ngizolibeka ezinyaweni zakho. Akakasho Jehova, akakasho. Akukapheli ngawe. uJehova engikasho ukuthi sekuphelile. Amen. From verse 35 sizwe ukuthi lamadoda mayefika afika kuthini. Funda. Esakhuluma wafika bomphathi wesinagoge, Esakhuluma noJesu. Ngoba kwesinye isikhathi sithi masihleli noJesu kube nezinto ezibuya zizokutshela. Zithi wena nendaba yakho ayikho, intanga zakho zishadile, wena ngeke uzushade. Ngendaba yakho ayikho, kudala ufaka ama-CV umsebenzi ngeke uzuthole. Ngendaba yakho ayikho, abanye ozana nabo amabhizinesi baphumelele. Besakhuluma kodwa bakhuluma noJariyo esezinyaweni zikaJesu. esakhuluma wafika bomphathi wesinagoge, Bafika bomphathi wesinagoge bathi indodakazi yakho isifile. Yebo. Usakhathazelani umfundisi na? Lalela, abantu mabezofika bazofika namafu discouragement. Kodwa usalipapelani iBhayibheli. Uyesontweni Monday to Monday. Usamhluphelani uNkulunkulu. Wena unje, wena ulala ungadlile, wena uhlupheka ngalendlela, kanti usamkhonzelani noNkulunkulu. Wena ulesifimo. Every time of situation, the devil will always remind you, kanti usamkhonzelani uNkulunkulu. Kukhona abatholayo, baphila ngcono kunawe. Kukhona abakhwele, baphila ngcono kunawe. Kukhona abahlabela amadlozi, baphila ngcono kunawe. Kukhona abakhosi isithixo, baphila ngcono kunawe. Usamkhonzelani noNkulunkulu. Balumkela abantu abasenza kwakho. Abanye bazele nje uzokupheza amandla, abanye bazele nje uzokukhipha endleleni. Lithi iBhayibheli uma befika, the first thing that they said, usamhluphelani umfundisi. Kusho bona kodwa uJehova akakasho. Funda. Wathi kuba uJesu ezwile izwi elishoyo, Wabezwa uJesu. Ngoba noma sihlekwa emhlabeni uJesu yezwa. Noma behlekisa ngathi uJesu uyabona. Noma abantu bangasihleka ngevangeli uyezwa. Lithi iBhayibheli besakhuluma behlekisa ngoJariyo, wezwa uJesu. Wayizwa uJesu indaba yakhe. Besakhuluma noJariyo, besakhuluma noJesu, bekhuluma noJariyo, wabezwa. Siwukhonza uNkulunkulu ozwayo, ungasuka ezinyaweni zakhe. Uma ukhala kuye uyezwa, uma sihlekwa yizwe uyezwa, uma sihlekwa izimo uyezwa, uma sihlekwa ngabantu uyezwa. Sahleka nabayeni bethu esishade nabo, sahlala nabamarini. Usamkhonzelani noNkulunkulu, uhlupheka kangaka. Wezwa uJesu. And then he responds, wathini? wathi kumphathi wesinagoge,
ungesabi. Wathi uDariyo funda Akavumelanga phinda lapho wathi kuba uJesu ezwile izwi elishiwoyo wathi kumphathi wesinagoge ungesabi kholwa kuphela. babulukwane babuluke mkhulu ngicela nize ngapha ngobathathu woza baba imani lapha baba uDariyo lo uhlele ezinyaweni zikaJesu uyedwa. He's one man versus 3 men. He's one man versus 10 men. He's one man. Bayeza laba wezani laba mabeza abezi nendaba ezimnandi beza nendaba zokumdiscourage into nje abayivele bazele ukumdiscourage. Uhlale ezinyaweni zikaJesu uma befika laba angazi ukuthi behlushwe yini umfundisi ngoba lento ayifuni bona uzizele yedwa uDariyo akadunyanga ngabo ukuthi enze kuJesu. The time eza kuJesu azange abavalelisa fake nathusi kubo ngisaya kuJesu nihlushwe yini ubanimlande ngesistep bazele nje ukuzomdisturba. Uma befika bathola uDariyo uhlele ezinyaweni zikaJesu bathi yendoda indaba esisenayo iyodwa lapha chitha amanzi ukukha ibalekile le ndaba baze bathi musuku umhluphi ubani othe uyahlushwa. uJesu ushilo ukuthi uyamhlupha. uJesu ushilo ukuthi uzamhlupha. uJesu ushilo ukuthi masikhala kuye samhlupha kodwa kusho abantu abazodisturba wena abazokususa lenda uma befika bathi Dariyo sizokutshela ukuthi salo siyiyona le ndaba suka nalapha ezinyaweni zikaJesu ngoba lo mntwana ukuthi uze kuwo akasekho ushonile. Njoba size lapha nje sishiya ama-undertaker sekaqalile ukwenza umsebenzi. Kuthi iBhayibheli uJesu wezwa noma babengabhekisanga kuye kodwa wezwa ukuthi laba bathumela uzohlokoloza umntwanami and angikwazi ukuthula. I will not keep quiet because umntwanami wabe sekhuluma nabo akabanakanga laba abakhulumayo akabaphendulanga laba abakhulumayo wakhuluma nalo wathi kuye Dariyo ngizokutshela mfana wami ungabanaki laba funa ukuthi kube khona iyafika ekhuluma noDariyo khona unganikadamu ukuthi laba makhulu unganikadamu ukuthi laba besani unganikadamu ukuthi babenzani unganikadamu ukuthi bakuhlokoleza abathuni. I want to say to you Dariyo khona Dariyo khona lokho abakutshele bona bathi kuphelile. I'm here to tell you akukapheli Dariyo. Lo mntwana bathi ufile akafani. Lo mntwana bathi ufile akafana. Lento bathi iphelile nawe ayiphelanga. Uzobona isenzeka futhi nabo azobona isenzeka. Lento bathi iphelile nawe bona laba bazelapha bezokudiscourage bazokubona isenzeka. Funda mama le ndaba etikhola wathi kuba uJesu ezwile izwi walizwa izwi elikhulunywa labo baba wathi kumphathi wesinagoge wathi kuDariyo ungesabi kholwa kuphela. Funda akavumelanga muntu amlandele. uphela sekhuphuka sesinagoge kulapho esetshela isituko wathi lalelani lapha manje
isikhathi sami sifikile sengiyosebenza angizuhamba nani nonke ngicela ngisale la kunabanye abantu endleleni ongamelanga ngobe kunabanye bashiye endleleni ukuthi wabona amandla kaNkulunkulu kunabanye abantu abanabaqhatha empilweni wakho uthi kunendlela yokuhamba angikuhamba nami ngiyabonga sizalwa sonke ngiyabonga umngani wami ngiyabonga umzala wami kodwa lapho ngicela usale la ngoba mina ngemsebenzini kaJehova lisho kahle iBhayibheli lithi akavumelanga muntu ngamanye amagama khona babefuna ukumlandela ngamanye amagama khona babefuna ukuhamba naye ngamanye amagama bakhona babefuna ukubona nabamelekezi bantu uJesu wathi hayi kabi ningaphatheki kabi le indaba leyo usafuna mina nesala lapha esitubeni ngoba lo msebenzi engiyowenza awufuni ngihambe nabantu bonke kunezinye izinto ukuzibona amandla kaJehova out of 3,000 people khetha noma ngiyedwa ukuthi ngiyosala nonke angadlama ukuthi nisala ngabantu baningi kodwa mina nanka ngihambi ngihamba nobaba uNdlovu kuphela sithi kasiphoxa endleleni mfundisi ngenxa yokuhamba nabantu abahamba nathi ukuthi basilimaze ukuthi basipheze amandla because asikwazi ukuseyiva asikwazi ukubatshela abantu ukuthi le ndlela ayikudingi idinga mina noJehova iBhayibheli babefuna ukumlandela wathi uJesu hayi madoda naba mama nensizwa sala la hambe nami lo msebenzi sengiyowenza awufuni bonke abantu ngeke nilungu ukuhlaba amanzi njengenje salani la funda mfundisi Akavumelanga muntu amlandele. yes Kuphela uPetro noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe. wathi Petro Johane noJakobe asambeni siyempini manje ufuna uhamba nabantu abaningi ngifuna nina nobathathu kuphela asambeni funda Bafika endlini yomphathi wesinagoge. Wabona isiyaluyalu nabakhalayo nabalila kakhulu. uJesu efika into yokuqala ubona isiyaluyalu niyazi lapho kushone khona kuba nesiyaluyalu abanye bayayaluzela baphethe amadayari omunye kweyakhe ikhona soqala ukwenza iprogram omunye kweyakhe ikhona usafuna i-undertaker omunye kweyakhe ikhona sekeqala ukwenza igrocery omunye kweyakhe ikhona sekeqala ukuthi ngendlela lesaziwa ngayo lapha ekhaya sokuthi ngamasaka amazambane ayi-10 sebephithi bayayaluzela uJesu ngena nje yokuqala wabona isiyaluyalu ngoba sometimes endleleni yobomi siyayaluzela uma abantu sebethe bakuconfuse endleleni yokukholwa uyayaluzela uzwe ukuthi eNigeria kunethende kunomfundisi obuye eNigeria uyayaluzela uhamba ufuna inhlamvu eBrakpan kubeka itende nakhona njaya niyakhona estadium kunomfundisi ubani obuye eNigeria uyayaluzela niyokala uJesu mafika niyaluzelela ngoba abantu bayaluzela masebesengxakini mfundisi hayi ayikho into wrong ngiyababona umfundisi uMpengesi bahlale besola amanzi mina ngiyibona into wrong ngizoya kula mfundisi ngoba la mfundisi ukholwa uJesu and amanzi wakhe ngizowathenga and akunanto yankinga ngoba nabo bangiboni ngizowaphuza ngipheke ngawo ngoba naye ubiza uJesu nathi sibiza uJesu futhi ukhona umuntu ngimzwile ukuthi abuye egama laye unikana nje ngamafutha angaka bathi ungaphola nje lo mafutha inhlanhla zakho uyaluzelelana ungahlala ezinyaweni zikaJesu
Ithi iBhayibheli into yokuqala uthi uJesu makefika funda mama. Bafika endlini yomphathi wesinagoge wabona isiyaluyana nabakhala nabalila kakhulu. Yes. Wangena wathi kubo, "Niyalizelani? Niyaluzelelani? Nikhalelani na? Nikhalelani? Umntwana kafile kodwa ulele." Yafika indoda efika sebethi baqedile. Yafika indoda efika sebekhulumile banomhluphelani. Yafika indoda yathi wena nazi igama laMduma futhi okufile. Igama laMduma lethi ithemba ngoba ngenathemba. Igama laMduma usisa abalahliwe. Igama laMduma bona bangabonwa. Igama laMduma phakamisa abaphansi. Igama laMduma uJehova semfikile. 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 Lithi iBhayibheli into yokuqala wathi uyaluzelelani. Niyaluzelela ngingafiki. Manje semfikile. Ngizobuza okufile. Uyakuvusa uJesu ufile. uJesu akanandaba ukuthi abantu bakhulume bathini. uJesu akanandaba ukuthi bangaki abezekho bazodiscourage. uJesu akanandaba ukuthi bangaki abezekho bathi kuphelile ngawe. Wathi uma yena sefikile ufika khuluma izwi elilodwa athi semfikile. And mayefika kuwe athi kukapheli ngawe. Anginandaba ukuthi bangaki. Anginandaba ukuthi bakhulume bathini. Anginandaba ukuthi bayamuzela. But I'm here to tell you akukapheli ngawe. Funda. Bamhle kusulu. Bazalwana indaba yokuhlekwa iqala manje. Uyayazi into yokuhleka usulu. Ngesizulu esiqotho umfundisi. Angiyazi noma ngiyibeka kahle. Yilapho ukuthi abantu uma bekuhleka baze bathi abiza abanye. Athake umlaleli. Bahlekise ngayo amahlaya. Bathi ake nimlalele. Nimzulu ukuthi uthini. Uthi nomntana ofika ngavuka. Bahleka usulu. uJesu ethatha ukuthi umsebenzi wami ufikile. Bahleka uJesu. Kanti abazange ukuthi bahleke inkosi yamakhosi. Bamhleka usulu. Nangegama lesizulu kunegama elithi uSangene. Ake nimlalele noSangene. Uthi angavuka nomntwana. Hayi wazatshomi. Angifuni uba ngimve ngingedwa. Wezathi isimze sibaningi. Ngoba uyagula noSangene. Thina sesifanele nge-undertaker ukuthi umntwana ozothathwa. Thina sesifanele nani bamhleka usulu. Kanti abazange babahleka indoda yamadoda. Bayeke wena bakuhlekayo isikhathi sabo bakuhleke. Bayeke bakuhleka usulu. Kodwa uJesu engekafiki. Uma uJesu sefikile ushintshe izinto. Afisa ukufika kube khona. Funda. Abakhona uJesu. Elithi iBhayibheli wafika wahlala ezinyaweni zakhe. Wamncenga
wathi inkosi indodana yami iyagula. Khuluma kube kanye bese kwanele. Ubayeka bayamuzele impilo yakho bayamuzele. Ubayeka abakhulumayo bakhuluma ungabaphenduli. Ngabaphenduli. Asiphenduli isiphukuphuku. Phila wena. Thatha amehlo akho wabhekise kuJehova. UDaniel zangakhulume. Wakhuluma kwabakanye. Wathi inkosi ngisezinyaweni zakho. Ngenza nenkinga yami. Asizwa lutho lapho uJariyo comment. Kusenzeka lezi ziyamiyamu aka-comment. Befika lapho abakhuluma bathi uhlupha uJesu aka-comment. Usitholele. Uthi mina ngifike ngahlala ezinyaweni zami zakhe. Ngacela lokho engikucelayo ngokukholwa. Wabamba izwi. Ngoba uJesu wathi make mphendula wamphendula ngezwi. Wathi Jariyo wena kholwa. Abinandaba ukuthi abantu bathini. Abinandaba ukuthi yini yenzekayo. Ufuna ukuthi kuwe Jariyo kholwa. Uthule uvale la. Sometimes ezinye izinto bazalwane azidingi ukuthi sizilwele ngokuvula umlomo. Sometimes ezinye izinto azidingi ukuthi sizilwele ngokuphindisela. Thula uvale umlomo uhlale ezinyaweni zikaJesu. Konke kuzozenzakalela. Funda. Bamhle usuku. Bahle kuJesu usuku. Indaba yokuhleka iqalanga namhlanje. Noma besihleka ngevangeli, noma besihleka ngokukholwa, noma besihleka ngokuphatha iBhayibheli, noma sihleka ngokukholwa kuJesu, wena hlala ezinyaweni zakhe ukholwe kuJesu. Bamhleka noJesu. Funda. Khipha bonke. Waphinda futhi ufika bogogo nabo auntie nabo sisi bagcwele endlini. Hayi Nkosi yami sebuyakhalwa. Waphinda la nto bekenze kuqala. Wathi ngeke ukusebenza. Abanye ngibashiyile emuva. Namanje angikwazi ukusebenza nonke nikhona la. Ayikabi ngicela niphume. Isikhathi sami sokusebenza sifikile. Ayikabi. Sengathi ngiyabezwa bo-auntie nabogogo usikhipha kanjani ngoba ngumzukulu wethu lo. Abanye bathi usikhipha kanjani ngoba umntakabhuti lo. Wathi ayikabi. Isikhathi sami sokusebenza sifikile. Bazalwane, kunabanye abantu okumele bakhiphe empilweni yakho. Kukhona abanye abantu ukuze izinto zakho zilunge badelete empilweni yakho. Delete them. Ezinye zezinto zingalungi nje uhamba nabantu abarongo. Bakhiphe abantu empilweni yakho abangayenzi le ntando kaJehova. Abantu abenza kuwe bezokudiscourage. Abantu abenza kuwe bezokuqalela phansi. Abantu abenza kuwe bezokukhumbuza ama-failures akho. Abantu abazokukhumbuza kuwe bezokukhumbuza izolo lakho. Bakhiphe. Ithi iBhayibheli wathi uJesu ngicela niphume. Ngoba isikhathi sami sokusebenza manje sifikile. Funda. Bamhle usuku kepha yena wabakhipha bonke. Wathathiswa umntwana nomnina kanye nababenayo. Yes. Wangena lapho kulele khona umntwana. Yebo. Wambamba umntwana ngesandla wathi kuye, Yebo. Talitha umi. Okungukuthi ngokunyushwa, ntombazana ngithi kuwe vuka. Yes. Yayisivuka masinyane intombazana yahamba. Yavuka intombazana. La ntombazana bebethi kuphelile ngayo. Yavuka manje. Sengathi ngiyababona laba bethunyelwe imessage. Athi uJesu bethi akafiki mina. Manje sengifikile. Le ntombazana lithi kuphelile ngayo yavuka. Njengozalwana uJesu ngumavuso okufile. Njengoba sekuphela unyaka ka-2025 khona abantu sebelahla uphawula bathi kuphelile ngami. I've been praying for this thing. Akukapheli uJesu engekafiki. uJesu mefika uvuso
Ngoba nawe sokucabanga ukuthi vela kusekho. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu ahlale isimo azasamkele kholwa. Athi ngazalelwa kulesi simo, ngiyophelela kulesi simo. Hayi. Utata kaSipho uyambetha yena kodwa uyangithanda. Noma ke sekamnika ama-blue eyes kodwa ngizofela khona. Hayi. Yazi wena mamashilo ungcono phela manje. Yazi 10 years ago bele nama-girlfriend ayi-10. Manje bangcono ngoba sebeyi-4. Futhi no uyayamkela into engamkeleki ngoba wena ukholwa. Kholwa kuJesu. Yithi iBhayibheli uJoshua noKhalebi uma beyahlonizwe, uma bebuya kanti bahamba nabantu abarongo. Laba bantu abarongo uma befika bethula umbiko bathi izwe lona lihle nazi izikhomo zawo kodwa sifuna ukumkhohlisa angeke sesithathe ngoba laba bantu bakhulu kunathi. Thina lithi iBhayibheli uJoshua noKhalebi babathulisa bathi thulani. Uma ngingakwazi ukukhuluma thulani ngoba lela lizwe siyalithatha nomnetha wakhe angifuna ukuhamba nabantu abangakholwa izwe lona nelethu. Sometimes endleleni sibulawa ngabantu esihamba nabo, abantu abahleli nje beconfess ukwehluleka, abantu abahleli nje beconfess ifailure, abantu abahleli nje beconfess inyembezi. Noma usezinyembezini kwenze heaven lalela Satana kuwo wesikhashana inyembezi ngiyaphuma kuze namhlanje kodwa ngowesikhashana ngiyaphuma la angiyiphelela la wesikhashana. iBhayibheli kuPsalms 66 lithi wavumela abantu bagibele phezu kwamakhanda ethu. Kulungile uma enye into yenzeka ngokwesikhashana. Tell yourself ukuthi kulungile yenzeke ngoba uJehova uyivumele. Kodwa ngikuhlala la ngiyadlula la lapha kona ngiyadlula angiyifela la. Usukuyijwayela into engajwayeleki. Uzujwayela uSatana ayamkele into abavele thina ekhaya. Akekho umuntu abayi-graduate. Akekho umuntu aconfesse lento from grade 1. Abantwana beseku-grade 1 avela ayiconfesse iphelele. Hhayi angeke ngimangale ngoba vele ekhaya akekho into wafika e-university. Thina vele ekhaya nokufika ku-matric inhlanhla. Uma sithe safika ku-matric inhlanhla kahle thina ekhaya siphelela nje ku-standard 5. Ake ukhulume ngokukholwa uthi zange yenzeke ekhaya kodwa ngiyoqala ngami ngoba ngiyakholwa. Abazali bami bebengakholwa, abakhulu bami bebengakholwa kodwa kuyoqala ngami ngoba mina ngiyakholwa. Kunezinye izinto okumele ube ngokukholwa ushaya isifuba uthi uyabona le lapha ekhaya bayakuyibona ngami. Zange bayibona bafethu, zange bayibona kubaba, zange bayibona kwemkhulu, iyoqala ngami. Hallelujah. Wehluke ngani wena kubo? Wehluke ngoba ungumntwana kaJehova, uyakholwa. Funda manje. Wangena wathi kubo niyaluselani ngikhalelani na? Umntwana kafile kodukele bamhleka usuku kepha yena wabakhipha bonke. Yes. Wathatha uyise umntwana nenina kanye nababenaye wangena lapho kulele khona umntwana wabamba umntwana ngesandla
bamba umntwana ngesandla wathi kuye Talitha umi okungukuthi ngokunyushwa ntombazana ngithi kuwe vuka Yes. yayisivuka masinyane intombazana Yes. yahamba ngokuba yayineminyaka e12 khona bamangala ngokumangala okukhulu Bamangala ngokumangala okukhulu. Lalela. Selvala. All right. Let me quote. Last week was sponsored by Joseph. Joseph bamvalele emgodini. Bamvalele ejele. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayekhulumile ukuthi aqaphele ngawo. Kwagcina kufezekile ukuthi abe inkosi. uDavide. Ubaba wakhe uJese. Uyamyeka uyezimvini uyekwalusa. Uyeka abafowabo basale. Kodwa uzwile ukuthi kuzokhethwa inkosi. The reason why engamtshela uDavide because wayesazi ukuthi unoqobo lukaNkulunkulu. And wayengathanda ukuthi lolu qobo lufikele kulo ngoba ungomncane ophelelekile. Kodwa ngoba uJehova wayekhulumile wathi akukapheli ngawo. Lagcina lifezeke iphupho likaDavide. uPetrus ngelimini esejele evalelwe lithi iBhayibheli wayemelwe ngamadoda ayi-16 amavini ayi-4 eboshwe izandla neenyawo babeqinisekile ukuthi bambophele bangaphumi. Kodwa ngenxa yokuphupho likaJehova lalingekafezeki uJehova wathi akukapheli ngawo. Wafika benjalo bemlindile, wafika benjalo bembophile, wafika uJehova wathi wena uyaphuma lapha. Igama likaJesu. Oh amen. Izinto zikaJehova umefuna uzenza akavalelwa ngabantu. UJehova ufuna ukufezekisa injongo yakhe. UJehova ufuna ukufezekisa izwi lakhe. Akamandaba ukuthi abantu bathini. Akamandaba ukuthi bangaka abantu abawuhamile. Akanandaba ukuthi bakhulume bathini. Akunandaba ukuthi yini abayenzile ukuthi discourage. Akanandaba ukuthi bangaka abantu akuphelwe ngawo. Kodwa uma yena sefikile ufika kusemfikile mntanami. Ungabisakhala. Ungabisakhala mntanami. Kwenzekile konke ngoba bengekafiki mina. Manje sengifikile. Sathami sengifikile. Wena uyaphuma lapha. Sengathi ngiyabezwa bonke bebuza. Babuzojotsana bathi uyophuma kanjani. Sengene kangaka emgodini. Kodwa uJehova wema ngezwi lakhe. Wathi wena uyaphuma lapha. Anginandaba ufana nabafeni. Kodwa wena uyaphuma lapha. Anginandaba unesikhathi esingakanani bekufakile. Kodwa wena uyaphuma lapha. Kanjalo noma efika kuPetrus. Wathi anginandaba ukuthi bakubophe ngezandla nenyawo. Kodwa wena uyaphuma lapha. Ngelinye ilanga wafika kuDaniel naye efanele phambili ngenyama bethi baqedile ngaye wafika uJehova. Ngoba uJehova wayethi umkhonzayo uvamile ukufika sebethi baqedile. uJehova wayethi umkhonzayo uvamile ukufika sebethi kuphelile. uJehova wayethi umkhonzayo uvamile ukufika nawe sowuphela bamkela uhlazo. Sowuphela zamkela inyembezi. Wathi ayisimo sami. Ngokuhlala nginje akusekho into engayenza. Kodwa fika uJehova. Afike uJehova. Afike uJehova. Ngelinye ilanga wafika kuShadrach noMeshach noAbednego. Bathenjisiwe ukuthi umlilo uyokuphinda kasikhombisa. Wabayeka bawubasa umlilo. Wabayeka bawuphinda-phinda. Engekafika nje kodwa wafika. Kodwa wafika. uJehova esimkhonzayo uvamile ukufika ngama-last minute. uJehova wayethi esimkhonzayo
uvamile ukufika nge-5 to uJehova wenza ezinkonzayo uvamile ukufika e-2 as long as uphephwa kwabengirashayo anadaba noma ipemile to 12 abakajayi usenafika uJehova usenafika uJehova usenafika uJehova hawu Nkosi yami ngililanga bafika kuBaphole noSilas nabo beboshiwe izandla neenyawo wafika sebevalelwe ejele wafika bemlinda impilo ngobephethe amakhe wafika ayeka wena bakuhlekayo bahleke kodwa the day uJehova efika bayabona ukuthi umavula kuvaliwe ayeka bahlekisa ngawe kodwa the day uJehova efika bonke bayombona ngempela ukuthi indoda enumavula kuvaliwe le ngelinye uke wafika kuLazaro mayefika wafika sebethi uyanuka uma efika umuzi wokuqala wabuza nimbekephi yithi iBhayibheli umuntu wokuqala uliphendula udadewabo uMatha wathi baba sekanuka ngoba insuku sezine sengathi nyamuza uJesu emphendula athi Martha awuphenduli into endibuze yona ngibuza umbuzo simple nimbekephi indaba yokuthi uyanuka ngena indawo indaba yokuthi mina nisheshana celebrate ngena indawo bathi ngizokuprova manje ukuthi konke kwenzeke ngekafiki manje sengifikile ngithi nimbekephi waqhubeka uMatha lokhu ekhuluma le ndaba wathi kodwa Jesu siwathatha amamaski namalapha okuvala impumlo ngoba lonke sekanuka uyabona njengoba sihamba nje kukhona abantu abathi uma besibhekile basibheke njengabantu abanukayo asisafanele noma sibeduze nabo asisafanele noma sihlale etafuleni yesidlo asisafanele noma sihlale in the round table uma bebona abantu abanukayo hayi uJehova usafikile uJehova efikile uzovusa okufile uJehova efikile uzophikisa okunukayo uJehova efikile nalokho bathi kuyanuka uJehova vele efikile babulosi haleluya wafika wathi ngithi nimbekephi Jesus anandaba ukuthi insuku sezine anandaba ukuthi kwenzakalani ngithi nimbekephi uma qeda lapho uthi nizali bonke laba babelitshe yibo bazolisusa uyabona laba bambelele itshe lokususa ngabo zangalususe yena wayenawo uJesu amandla ukuthi asuse itshe ngokwakhe aluthathe alibekele but uJesu ukuthi approve amandla akhe ufuna laba bantu abasebenza right off the very same people yibo kanye ozobabiza buyani uzosusa itshe ngoba phela ufakwe yini ngoba lokho elithi niyamvalela uyavuka manje and uma bebatshela abacengi ababancenga ababuzi he is commanding them konke nikwenze kumntanami nikwenze ngoba bengekafiki but now I command you susanitshe ngoba lo uyavuka basaneka abantu besithi hayi amalanga semane selenuka kodwa uJesu athi yena susanitshe namhlanje uJesu uzosusitshe uphela 2025 kunabantu abalahlekelwe kuthemba kunabantu abathi lento ngiyithandazele uma kuqala unyaka nge-25 bengilapha kulendlu kodwa nale nto ayikenzeki namanje
Kodwa namhlanje ngifuna abantu abazothi ngiyamkholwa uJehova. Nalokho bese ngithi ufile kuyavuka. Nale ithemba bese ngithi ngilahlekile liyabuya. Ngoba uJehova namhlanje ukhulumile. Wasakuzapheli ngami. uJehova ngelasho ukuthi kuphelile. Akunandaba noma sekuyi-5-2 kodwa kukapheli ngawe. 2025 akakapheli. Sondela kuJehova uthi Baba yimi lobe sengifile. Baba yimi lobe sengingcwatshiwe. Baba yimi lobe sengihlabe izimo. Kodwa namhlanje ngiza kuwe ngoba wena uvuso ukufile. Oh, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umfundeni verse 2. Thank you, Jesus. Luke chapter 5 funda verse 2 Mark 7 sengihlala phansi. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Abadobi babephumile behlanza amanetha. Funda. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSolomoni wamcela ukuba suke kancane. Okay. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Uthe segcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekele ejuleni nehlisa amanetha enu nibambe. uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishilo ubusuku bonke asibambanga lutho. Yebo Nkosi. Kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Yebo Nkosi. Sebekwenzile lokho babamba inhlanzi eziningi kakhulu. Yes. Aza qabuka amanetha abo. Babaqhweba omana babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili yaze yathi ayizike. Cela uphindele verse 2. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle. Yes. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Uyabona abadobi uma bedoba bayathi uma bedoba uhambe endleleni bahlangane namadaka, bahlangane nenhlabathi, bahlangane nayo yonke lento. Kodwa now before baye ekhaya kuyanyanzeleka ukuthi bahlanze lamanetha ukuze angahlali engcolile. Now uJesu befike sefundisa isixuku ubona bePetro bahlanza amanetha. Amanye amagama bathi sisebenzile sehlulekile wisarend akusena into sesingayenza. Wafika uJesu ngoba sometimes ukafika sohlamba amanetha. So sithi ngizamile ku-2025 kwehlulile. Manje isikhathi soba ngamkela ukwehluleka kwami. Isikhathi soba ngamkela ukuthi amefeyila. Isikhathi soba ngamkela ukuthi lento ngeke yenzeke. Sengihlanza amanetha. Namhlanje ekuseni njengoba ngikhuluma nami nje kukhona abantu abahlanza amanetha. Ngikuzamile Nkosi ngehlulekile. Ngikwenzile konke Nkosi ngehlulekile. Bahlanza amanetha. Uma uJesu efika wathi Petros wenzani? Athi Petros Nkosi sihlanza amanetha. Wathi ngithi buyelana kujuleni. Nibambe inhlanzi. Uyaphinda yaphendula futhi Nkosi sishikile ubusuku bonke. Ikwenzani ukushikila abazalwane? Usebenzela ize. Usebenzile kona siyabonga ujulukile but usebenze in vain. Ayitholanga lutho. Uyabona into engasebenzi contract kakhulu mfundisi. Yabona uma nisebenza contract kunalo muntu okuthiwa civil engineer. I-civil engineer ike ifike seyithi kusale roofing.
afike u-civil engineer abheke okumangazayo ukuthi lo muntu ebengekho manakha abheka ukuthi ama-reinforce niwafakile, yebo niwafakile, amawaya lantuka lani ufake amangaki, nithi sifake 3, athi bekumele nifake 10, fail. Ama-reinforce nifake amangaki, sifake 10, bekumele nifake 30, fail. Elokugcina manje seqedile u-civil engineer uzonitshela athi ngebhadi bafethu yimali yona inkulu ngiyabonga kodwa kumele siyidilise. Uma ngingayi-approve mina ngizolahlekelwa ngumsebenzi. Nimncenge ababhosi baze bephethe amamiliyoni bathi hawu kodwa akukhumbule amasamente is tender in athi for the sake of my job angina choice ngizocela nidilize le mall yonke from root to foundation. Laba bantu abebesebenza bathi sishikilile ngoba sisebenze ize. Amen. uJesu uyafika noma seshikile ubusuku bonke, afike noma sebethi kuphelile, afike athi nikwenzile kodwa bengingekafiki, bakukhulumile yebo kodwa bengingekafiki. Manje isikhathi sokuthi mina sengikhona ngizoshintsha izinto. Sengathi ngiyamuza Petro athi Nkosi uJesu bekungcono ngabe uthi siyozama kwenye indawo hayi kule, ngoba le phela sishikile ubusuku bonke. Athi uJesu kuyelalela Petro nisebenzile kodwa inhlanzi bese ngekalizwa izwi lami. Manje kufike mina ngiyokhuluma ngezwi ngithi nalelani ninezinhlanzi ambane amanethi nibamba amanethi. Izibusiso zakho uyazithola kuyona le ndawo ojikeleza kuyo. Yebo uzuphuma uye kude, yena uyokhuluma ngezwi lakhe kube kanye. Hallelujah. Nasiphi nayisimo sona siya nasiphi namhlanje abathi nami besengihlanza amanethi ngoba ngithebe kakhulu ngabantu, ngahleba kakhulu izimo, ngaze nami ngazihleka, ngaze ngabamtshela bayifeyila. Namhlanje ngizokhuluma nawe ngezwi, ngizothi kuwe kholwa nguJesu, kholwa ileso simo kuso, kholwa ngoba nasiphi na isimo yena uJehova siyamlalela. Kunabantu nje abambalwa abathi namhlanje Nkosi kuphela lonyaka ngiza kuwe, noma bese ngihlanza amanethi kodwa nge-10 November ngiza kuwe. uNkulunkulu onamandla aphinde ungivuse. Yebo ithemba bese liphelile, yebo abantu bese bethi kuphelile, yebo abantu bese bethi kufile, nami bese ngamukela ukuthi kufile. Kodwa namhlanje Nkosi ngiza kuwe. Asiphi na
ukuthi udlule ezintweni zabantu. Abantu bayakhuluma, Hayi mama. abantu bayanqamola, Hayi. abantu bayakhomba, Amena. bathi ngeke kwenzeke lokho. Kodwa namhlanje ngegama likaJesu, uJehova uthi nasiphi na